uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela isivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli, umama umpostoli, nabazalwane bonke basentabeni nasekhaya lethu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngixolise ukudilitha basindeka ephutha. Ngiphinde futhi ngixolise ukuletha lofakazi late. Ngathi ngizobuletha ufakazi ngavaleleka, emveni kokuvaleleka ngaphelelwa idatha. Nabu ufakazi bami. Lo bufakazi ubangemva komkhosi omkhulu loyo kwakuwumkhosi we-10 days. Ngangumuntu owayezongena, ngathi mangisathi ngiyafunda, ngathola ukuthi usuphakathi angisakwazi ukungena. Ngalala, kwathi ngakusasa ngavuka nezwi elithi ngithe kwenziwe umucu omunye. Lo mbono ukhulumela phezulu kokwakusho ubaba ukuthi sesiqedile umkhosi we-10 days, kwenziwa umkhosi we-3 days wokubonga. Lafika-ke izwi lasho kanjalo-ke. Kwase kufika kimi ngaphakathi ukuthi isisho sesiZulu sithi ubucu obuhle buhamba ngabubili. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi mangikhumbuze, ngifundisile la ngumshumayeli chapter 4 verse 12. Umshumayeli chapter 4 verse 12. Uthi, nakuba umuntu ahlulo yedwa, ababili bayokuma phambi kwakhe. Nentambo emithi umthathu ayisheshi ukuqashuka. Intambo emithi umthathu ayisheshi ukuqashuka. uNkulunkulu ufuna senze nomuntu wesithathu. Kuwena kuchazwanga ukuthi umuntu wani, kodwa umuntu wesithathu. Lisho njalo izwi la umshumayeli chapter 4 verse 12. Nakuba umuntu ahlulo yedwa, ababili bayokuma phambi kwakhe. Nentambo emithi mithathu ayisheshi ukuqashuka. Uma-ke siya kuMathewu chapter 6, le mithi emithathu okukhulunywa ngayo, okungukuthi uNkulunkulu ubone ukuthi kushoda umuntu owodwa. Imithi emithathu, uMathewu chapter 6 verse 1, othi qaphelani ningenza ukulunga kwenu phambi kwabantu kuba nibonwe yibo, funa ningabi nawo umvuzo kuyihlo sezulwini. Verse 2, ngakho-ke nxa wabela isipho, ungakhalisi icilongo phambi kwakho njengalokhu kwenza abazenzisi emasinagogeni. Ukwabela isipho umuntu wokuqala. Umuntu wesibili siwuthola kuverse 5 kawakho uMathewu chapter 6, othi nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka beme emasinagogeni nasezinhlanganweni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi sebewamukela umvuzo wabo. Kepha wena nxa ukhuleka ngene ekamelweni lakho, uthi usuvale umnyango wakho ukhuleke kuyihlo sekusithekeni, noyihlo ubone ekusithekeni uza ukuvuzwa. Kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe ngokuba bathi bayakuzwiwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Umuntu wesibili ukukhuleka. Umuntu wokuqala ukupha. Kodwa kufanele mawupha ungakhalisi icilongo, kwazi wena kuphela ukuthi uphile. Umuntu wesibili ukukhuleka. Umuntu wesithathu uverse 18, sorry uverse 16, verse 16 kuMathewu 6, othi futhi nxa umswabuka lamavesi uverse 1 uthi kepha qaphelani,
bese uthi verse 5 nalapho nikhuleka kusho ukuthi kuxhunywa kuverse 1 bese ethi verse 16 futhi nxa nizila kusaxhunywa kuverse 5 futhi nxa nizila ukudla umuntu wesithathu kuzila ukudla. Ninganyuki manje ngabazenzisi ngokuba bona abanyakamisa ubuso babo ukuze babonakale kubantu ukuthi bazelile. Ngiqinisile ngithi kini sebewamukela umvuzo wabo verse 17 kepha wena nxa uzila gcoba ikhanda lakho ugeza ubuso bakho ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile kodwa kuyihlo sekusitheni oyihlobone kusitheni uzakuvuza. Ukhuluma ngomkhosi-ke la kule voice note yakho. So uma ukhuluma ngomkhosi, umkhosi of effective, umkhosi onamandla, ukuzila ukudla okunamandla, yilokho kumicu umthathu okukhulunywe ngayo laphaya kumshumayeli, imicu emithathu. Yakhumbula kumshumayeli kukhulunywe ngemicu emithathu. Iyo-ke le micu emithathu uverse umshumayeli chapter 4 verse 12. Nakuba umuntu ahlulo yedwa ababili bayakuma phambi kwakhe nentambo emicu umthathu ayisheshi ukuqashuka. uNkulunkulu ufuna uma sizila ukudla senze lezi zinto ezintathu. So uma uzila ukudla uyakhuleka, uma uzila ukudla uyapha. Ukuzila ukudla akuhambi kodwa, noma wabela abampofu noma wenzani kodwa yipha ngesikhathi usazila ukudla. Uphinde ukhuleke khona abazila ukudla umuntu ayikhulekele ekuseni evuka. Lo mkhuleka ukhuleka noma engazilile ukudla, aphinde akhuleke seyolala. Lo mkhuleka ukhuleka noma engazilile ukudla. So uma uzila ukudla ukhuleka kaningi ngosuku. Ngeke ukusiza ukuzila ukudla ungakhuleki, ngeke ukusiza ukuzila ukudla ungaphi, ngeke futhi kukusize ukuzila ukudla ubonakale kubantu. Akungabikho umuntu owazi ukuthi uzila ukudla, akube imfihlo yakho ukuze ubaba ubone kusitheke nakuvuza. Ileyo ndambo-ke imicu umthathu. uNkulunkulu ufuna imicu emithathu njengoba ekhulumile kumshumayeli chapter 4 verse 12. Nentambo emicu umthathu ayisheshi ukuqashuka. Sibonile laphaya uKhoneliya wenze lezi zinto ezintathu. Umuya kuyizenzo chapter 10 ngisavula izenzo chapter 10 ngoba ngiyabona ufuna singene lesi sifundo. Siyambonga umntwana kaNkulunkulu owambulelwe ngemicu wathi uNkulunkulu kuye uyawufuna lo munye umuntu. Bantu abaningi bazila ukudla baphi? Bantu abaningi bazila ukudla bamemezele usubulela umuntu. uKhoneliya izenzo chapter 10 kwakukhona eKesariya indoda ethile igama layo longuKhoneliya, eyinduna yekhulu yebutho elithwe lase-Italia uverse 1 lo. Verse 2 wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke, abela abantu abampofu izipho. Yezwa-ke umuntu wokuqala abela abampofu izipho. Umuntu wesibili ekhuleka kuNkulunkulu njalo njalo. Uthi kuverse 30 siyaqoma siya ku-30 uKhoneliya wathi kuPetro, ngezinsuku ezine ezidlule ngaleli hora bengenza umkhuleko wehora lesishiyagalolunye endlini yami. So uma ufunda-ke ihumusho lesingisi uverse 30 uthi bengifastile. Ake silibheke uma sifunda iNew King James Version verse Acts chapter 10 verse 30. So Cornelius said, 4 days ago I was fasting until this hour, and at the 9th hour I prayed in my house, and behold, a man stood before me in bright clothing. So uverse 30 wesiZulu uthi ngezinsuku ezine ezidlule ngaleli hora bengenza umkhuleko. Kanti ngesingisi lithi I was fasting. So ke uKhoneliya uyenzile imicu emithathu. Uphila abampofu, wakhuleka, wazila ukudla. Sibuyele kuverse 3 kaKhoneliya chapter 10. Wabona ngokusobala embonweni ingelosi kaNkulunkulu ingena kuye kungathi ngehora lesishagalolunye lemini ithi, Khoneliya.
wayiqolozela enokwesaba wathi, kwenze njani Nkosi? Yathi kuye, imikhuleko yakho nokwabela kwakho abampofu izipho kwenyukile kwaba isikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. So uma ufasta noma ngolimi lwethu lasegroupini ungena emkhosini, wabela abampofu, ukhuleka, ufastile, 3 wezinto, imiti emithathu, uzinto umkhuleko wakho uyenyuka uye kuNkulunkulu, abese awukhumbula uNkulunkulu emehlweni akhe. Athumele ingelosi noma athumele noma ubani noma azifikele yena ngomoya ongcwele noma ngeNkosi uJesu azobhekana nesicelo sakho. So yenza imiti emithathu okukhulunywe ngayo lapha kumshumayeli. Yenza imiti emithathu okukhulunywe ngayo kuMathewu 6. Yenza imiti emithathu Cornelio ayisebenzisa kwathunyelwa ingelosi imikhuleko yakhe enyukele ezulwini. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu ngoba uyazikhulumela ngabantu bakhe. Ukhulumile ngalo mbono walo mntwana kaNkulunkulu esesiqale ngawo ukuthi uyawufuna umuntu. Khona umuntu oshodayo ebantwini, bayakuthanda ukuzila ukudla, bayakuthanda ukukhuleka, kodwa baphi? Yipha ukuze umkhuleko wakhe fasting yakho ibe effective. Bawonse bantu uyavalelisa ube nosuku oluhle. Siyambonga uNkulunkulu esimkhonzayo ngoba uyazikhulumela nanoma ngobani, akakhethi balala muntu. uJesu Kristu uyinkosi. Nibe nosuku oluhle. Simthanda nonke emakhaya.